umuntu onempahla kaKhisimusi, umuntu onempahla zokuhlala ekhaya, umuntu onempahla zokuhamba, umuntu zokuhlala endlini. Mina nginempahla zokuhamba zodwa ngokomthetho. Noma uhlele ekhaya uqoqa impahla zokuhamba, awunayo impahla ekhaya. Uma ufona nje ngisekhaya quality bengicela sendaweni ekuthina ngisho ukuthi ngisalungisa hlezi ngi-right nje ngoba akwenze kuthiwa ngisa-ayina ngoba ngilondolo ngomthetho. Akaze nje ngicabanga ukuthi ngidela ukuba yini abasekhaya babethi mabengukuba bethi sifisana ungafundela ukuba yini. Mina ngicabanga ukuthi ngilibhova lakusasa nje kuphela. Umthwala akakathwaleki and then nanezinto lezi bengathi ngizozenza ukuze ngingene something ukuze ngithwale zisheshe zenzeka ngingakathwali. So angeze ngithwale, angisiboni isidingo sakhe izinto ziyenzeka impilo nje yaqhubeka nje kahle njengoba mina ngingathwalile. It's the Black Life TV. Ngibingelele babukeli be-Black Life TV, igama lami ngu-Anelisiwe kwaMayeza and welcome back to your favorite channel. Namhlanje-ke ngihleli nobhuti uQuality Biyela, bathi ubuhle bendoda inkomo zayo akamuhle uQuality Biyela. Guys, unjani bhuti wami? Ngiyaphila. Mengabe ngithi nje mina ngihleli noQuality Biyela, sicotha umbeke sithomele ukuthi ngihleli nobani. Ubani uQuality Biyela, uqhamuka kuphi? Ngizokhowusha emazini akho uma uthi uphatha kamuhle go. Yabo, just mawuthi ukhuluma ngoQuality, ukhuluma nje ngobhuti wakabiyela olundi, inhlungwane edeep isigodi. Lo bhuti ongenazo izinduna zemvelo onenduna eyodwa nje kanye sukubika ukuthi uzoqonda. Yabo. So ukhuluma ngoQuality lapho isigodi sakabiyela lesi. Yeah. Okay, so uma sithi quality, because amagama siyazipha manje konje nami ngu-Ayonse, kodwa igama lami ngu-Anelisiwe lasekhaya. uQuality igama waliphiwe ekhaya noma igama nje wabo ukuthi azimi? Mangibiza ngoQuality hayi liyahlala ligama. Igama ngiliphiwe abantu ade ngiphila nabo nebengikhula nabo. Ayikho into ade ngithi mengiyenza ingabazebe. Ngithi mangiyenza into ibe sesikunkosini ibe ngisho ngithiwa ngigida ingoma ade ngigida ibingangabazeki. Ibiba u1 iba yiQuality. Mangigqokile yonke impahla iba yiQuality. Yabo nje esubona namanje. Hayi ngiyabona ngempela. So omunye umbuzo okade abalandeli bakho abantu nje abalandela ku-Facebook nabalandeli be-Black Life TV bethi ane awusibizele uQuality kuningi sifuna ukwazi ngakho. Uma sikhuluma ngoQuality ungumculi kamaskandi noma uyasakaza noma uyisikhothane noma uyisichomane, uQuality yini ayenzayo kahle kahle? Umculi, umsakazi noma nje? Angiyena umculi, angiyena umsakazi. Kodwa ngino-drop abathe uxaxa nabami bahle yiningi kakhulu. So ukuthi zigcine zivele kubantu lezo zinto lezo. Benginokusebenzisa ingoma zama-artist thizeni ukuthi menze leyo ngoma leyo sikhuluma ngempahla, ngisuke ngempahla zami, ngenza ividiyo ngayo lokho zami ingoma umculo. Leyo nto leyo abantu bayithanda, bayamukela. Ngaziwa kanjalo-ke ebantwini, abantu bangazi kanjalo-ke. Ngagcina sekuba sengasayisukeli ukuthi ngizokwenza ingoma yomculo. Bagcina sebengicela abanye abantu ukuthi ufuna ukuthi Quality ngifisa ukuveza kwi-promo yami, ngifisa ukuyiveza kwi-DVD yami, ya into kanjalo. Okay, so like ngithe ngikustoka social media wakho, ama-page akho, ngabona ukuthi usunokubhukwa manje. So uma ngabe bekubhuka mhlawumbe yini okuyenza lapha estage unandise? Ngizile ukuthi ugide nengoma, ushaya amahlaya noma uvele ungene ngokotini wakho basangana abantu, yini oyenza uma ungabubhukhiwe? Mawubona ngilokhuze ngifakwe kwi-post emcimbini umculi nomculi. Ngithi like 2019 awukho umcimbi engingawuhamba kwathiwa uQuality ufike nje egqoke impahla ezibomvu, wazohamba egqoke impahla ezibomvu. Emcimbini mangifika umculi nomculi ngimbuka ngempahla zakhe ngize ngihambe emcimbini. uQuality wabiyela-ke lo. And then kwase kuvela ukuthi ey'koleni kuney'ngane esey'fisa ukuthi zingaba oQuality. Kunabantu abafisa ukusuka ngemhlabeni, kunabantu abafisa kwasemehlweni abantu abangawazi ama-challenges okuduma ukuthi ngibona ngapi. Njengathi thani besifunda lokhu abantu besibabuye bengabaculi esekhisa ukufana nabo. And then mabe ngifika estage ngiyayithola leyo chance ukuthi ngibingelela abantu bese kuba naso speech esincane sesizokwakha umqondo kubantu ngiyelo kwamahlanga nani. Like ukuthi umuntu aqinise ofundayo osafisuba ukufana noQuality akaqinise ekufundeni ukuze ufana noQuality sathi umuntu eqala uQuality ngoba kaze ngizwe kaze mbone efake isidumbu efake ijazi wathi angifunde useboneni yena. Yethiwa ngithi nabuya ngale side ngitshele why ngithi funa nami lapho ngifika khona ngifika kanzima ngitabalasile. Yethiwa into esengibizela mina ngiyakwazi ukuthi utshele umuntu osemncane ongilandela ukuthi ungangena ehlathi ukuthi ufuna ufana nani. Bekezela empilweni uzofika ungafuni ukugagamela impilo. Okay, ngiyayizwa-ke. Usakule eyemfundo wena-ke uma ungasithatha sibeke esithombeni lapha semfundo, ufunde kuphi high school yakho mhlambe wathola ithuba le-university? Uma ungalitholanga ungasibeka nje esithombeni, kodwa if ukuthi angeke ukuthi angiveze isitifiketi sami ngiveze incwadi yedipha.
cha ngifundile lokuzanini ezwelonke high school eMahlabathini uLundu ngafunda ngaze ngawoqeda umatric Uno-matric guys? Yes. Matric grade 10. ngaphuma ephepheni lokhu nje ukuthi kuphumela ukuze ngiphuma ngivela kumasoleza nakumalanga ukuthi uquality ugqoka into esengijwayele ngaqala ukuphuma ephepheni nje kuthiwa ngiphasile so ngicabanga angathola-ke isikhathi sokuthi ngingathi ngiyofunda ngithe uma ngiphuma ngoba ngiphuma nginomqondo womfizwa-ke mina esikoleni ngithi umsebenzi ngenhlahla leyo-ke ukuhlangana nayo ngiwangibuka ngagcina sengiquality-ke lo sengijabulela nanokuba uyena kodwa ngisaphuma esikoleni bekukuzama. So manje ukhalithi phela Samonto usenayo imali mhlawumbe indaba yonke esikoleni ubicabange ngale mali lena noma nje hayi usa-enjoy ukuba ukhalithi nje usidle imali yakho? Esikoleni ngicabanga because ukuyitshela ukuthi into engikuyona nengibhizi ngayo njengamanje iyi-temporary yize imali ngiyiziphele but then ngisemehlweni abantu njengamanje omunye umuntu ongibona mhlawumbe ngisesikoleni naye ndawonye umuntu bese ethi ufunda kanjalo ukuthi ngimazi ethe ukuba phezulu but then ngumuntu ngifana nabo nje bonke abantu because into like uduma kuyinto etemporary into efika iyedlule ayihleli thina ukufunda mhlawumbe ngilila amalanga ukhona into onke ngithole sengibuza something kuyena ngento yenkulu zofunda nje so yini mhlawumbe obungathanda ukuyifundela ukukhula mhlawumbe yini awufuna ukuba yona noma nje le platform yokuduma kwakuyiphupho lakho nje kusukela semncane sakhona? akaze nje ngicabanga ukuthi ngifundela ukuba yini abasekhaya babethi uma bengibuka bethi sifisa ukuthi ungafundela ukuba yini ngicabanga ukuthi ngilibhova lakusasa nje kuphela kodwa ngenhlanhla actually umuntu oneswe enephupho lento ifeze ngangifisa nje ukuduma yimi yanhlanhla empilweni ukuthi ngifisa ukusweka ngidume phela lapho ngingacabanga lutho ngokumhlaba ukuthi kuyobe ngifike kanjani lapho ngenhlanhla yakwazenzakalela uNkulunkulu nakho sikhona njengamanje. Nayo-ke umbuzo-ke iningi labantu lifisa ukwazi ukuthi ukhalithi uthwele yini imali engaka iqhamukaphi? Umbuzo lo ofika usuku nosuku lo ukuthi kwathi uthwele imali engaqhamukaphi kunto ethi budget kunto ethi budget yabo nje kumele uloku zama umuntu unyaka uJanuary mawuqala from 1 to 30 ukulwela ukuthi ungaze uphele lokuzana uJanuary ungenawo u30 usakwazi u30 rand futhi ibudget akayihlangana usuku nosuku iba neshumi olibekile ukuthi mawulikhipha ngoDecember liyoba isamba lelo shumi lelo. Yebo. Okay, ukushuthi nje ukhwalithi yena uyabudgeta ukhwalithi akanabo ama-boys bathi ama-boys abafana abancane ukhwalithi akathwele asikubeke nje kucace lokho babukela ukuthi ukhwalithi uyabudgeta akathwele angakhulumeli mina ngicela nje ubatshele wena ukuthi umthwala akakathwaleki and then nanezinto lezi bengathi ngizozenza uze ngidine something uze ngithwale zisheshe zenzeka ngingakathwali so angeze ngithwale angisiboni isidingo sakhe izinto ziyenzeka impilo nje yaqhubeka nje kahle njengoba mina ngingathwalile. Manje quality awusabi yini mhlawumbe ukuthi uveze impahla engaka uveze imali engaka because ungalandela mhlawumbe awusabi mhlawumbe uzolandelwa igebengu abantu befuna ukukubamba nesimameke ukuthi sisoloko siyisondeza-ke la kuwena ngaphela ubuhle bendoda phela iy'nkomo zayo ukuthi siyazibona iy'nkomo zakho ukuthi hayi cha zigcwele so iyiphi disadvantage or ingqinamba or ubunzima osubona ukuthi nihlangabezene nabo ngokuthi uveze umswenko uveze imali? Okubi ngaleyo nto leyo ukuthi uveze umswenko ubonakale ngemali phakathi abantu ugcina ungakhoni ukubona umuntu okuthandayo nosungakuthandi uthola abangane abasha usuku nosuku okuyinto embi leyo because imost yabo labo bangane subathola abona bonke abasuke bethi sifuna ukuzwana nokhwalithi umuntu nomuntu usuke ngifuna ukubona ukhwalithi uphila ngani ukhwalithi imali uyithathayo ukhwalithi uhlala endlini enjani ukhwalithi ekhaya uyonjani kuwo nokuthi basebenze nje ngifisa ukuphila naloya mfana nje seqhuba impilo bambala abantu abenza kuwena bethi bazofuna ukubahlozi nangaleyo ndlela bese sibese kunamantombazane afike usuku amantombazane esiswami afike kunzima nanokuyi-answer nje ikhole inamba usungazi inamba usuke izokusiza ukuthi ayi-answer into eyichaze ezethule kuya konje kumanje kungena ama-calls ala abantu laba abafuna iy'nkole njengamanje nginganikelana noma ngabe yini ukhwalithi uyifunayo ngicela ungise esikoleni.
kodwa ucela kumina uthi ngicela ngikuse esikoleni unganiya noma ngabe yini ngivele ngicabanga ukuthi umuntu akanayo yini akanayo nginika ngayo. Impendulo yakho-ke ikithini-ke msuthola iy'ngcingo efana nalezo? Ngisema sokuthi ngiphathe amafoni amathathu. iPhone nje lokuqala uyaphuma encane ifole bese kuba i-iPhone sekuba i-Nokia le. So ngiyivala i-call because le yaziwa abantu ukuzama inamba le no WhatsApp bese lapho le yasethi inamba le ngifonela kuyona le iPhone le nayo lo ngifonela kuyona. So angiyazi phela kule phone le enye ungena abantu laba nje abeze ngo-please hayi abeze ngo-thanks. Ake sithi-ke kunomyalezo nawo-ke for labo bantu besifazane labo ababukele mhlawumbe yini nje ongathanda ukuthi uyisho kubone because ngiyazi bazoyibuka because bayakuthanda abafisa ukwazi ngawe. So yini ofisa ukuyisho mhlawumbe kula bantu laba abafike yabo bezoziphosa kuwe ngezinto kanjalo mhlawumbe ucacise ukuthi usuthathile usunayo umuntu wena awuveza umswenko wakho nemali yakho inhloso akusiyona mhlawumbe ukuheha because abantu abaningi bathi ukuveza ngoba vele wena ufuna ukuheha abantu besifazane. So nje akungibeke esithombeni nje ngalokho nje ukuthi mhlawumbe wena yini mhlawumbe ofisa ukuyisho noma mobonza hayi cha phela ngisamusha yabo ngisasokukhwalithi ngisanamandla mabezaba ngingafuna ukuzabangeza yini ongafisa ukuyisho kubantu besimame ababukele njengamanje? Ekubonakaleni ngempahla engisuke ngiyiveza noma ngisuke ngigqokile nokubonakaleni kwemali ngisuke ngingahehi umuntu wesimame ngingahehi abantu besimame. For instance, sithi the smile on my face doesn't mean my life is perfect. Status sami leso isisho njalo. Yabo mawukhule ekhaya kini ungenabo abazali bonke noma ungekho close nabazali bakho leyo madlana encane osuke uyiphatha noma leyo nto enhle osuke uyizuza ifisa ngazo uyishutha ukubona izwe lokho ukuthi nawe usunayo kukhona abantu akade baba nalo nto leyo osuyiphethe yabo. So wena because isafika saseyintsha kade wasuyilangazelela ufisa ngaze ibone izwe lokho ngaleso sikhathi leso. Engisuke ngikuveza ukugqokayo ezo kubona izwe kangaka impahla ezibonakala enginazo nothi ngisuke ngizama ugrab attention yabantu abathize ngisuke kwindlela yami yokuze nokujabula because ayekho umuntu engisengamnqoqa nje ngimtshela baba buquality usekuphi sekuyikho ukuthi uze ngiyiveze kuba ukujabula nami ukubonwa yilona izwe. Awutshela mina ukuthi kulamabhinqa lawa khona are-relevant uba nje ukuthi nje emombonzi hayi cha le nsizwa iyangishiya ngokotini iyangishiya ngomswenko. Bakhona amafosha baningi bazabalaza la ekotini. Bashusha ama-beauty camera bashusha ama-candy camera silokhu sikhona singomfowabo Biyela cha alikhi ibhinqa noma ijongo engilinqenayo uma kukhulunywa nje kuthiwa kuyagqoka because kuyahlukanisana nokuthi uswenkele uhambo oluthize ngeke umfanise umuntu oswenkele uhambo nomuntu ohleze eswenkile njengoquality. Uquality uhleze eswenkile amanye amajongo into ezingiwashayo aswenkela leyo lokhuzana ethize. Yes kumuntu onempahla kaKhisimusi kumuntu onempahla zokuhlala ekhaya kumuntu onempahla zokuhamba kumuntu zokuhlala endlini mina nginempahla zokuhamba zodwa ngokomthetho. Noma uhlele ekhaya uqoqa impahla zokuhamba awunayo impahla ekhaya. Uma ufona nje ngisekhaya quality bengicela sendaweni ekuthina ngisho ukuthi ngisalungisa hlezi ngi-right nje ngoba akwenze kuthiwa ngisa-ayina ngoba ngilondolo ngomthetho. Oh my God. Manje leli washi lelo lifakile lihle kakhulu limba linde lwashi uma ungamanje nje ukuthi nje ungitshela nje ukuthi nje ugqoke kanjena nje mhlawumbe le mpahla legqokile isiyonke mhlawumbe iyimalini nje. Impahla ezengezo ngiyimention ukuthi lokhu kuyimalini lokhu kuyimalini but then ngizobiza ngamagama nje impahla ngifaka ikhavela lapha na ikhavela intsha yaloba mangamba abantu ufasha abawuthi abawu5 nje lapha ujinwe werolo lento ethiwa ama-G-star thina ke le aba-wise kube iwahle diesel isho lawakhathi ya sephelele quality manje njalo. Hayi quality impela kuyabonakala uqonda igqoke kahle manje quality before sivale ziningi izinto intsha yethu ezidlula kuyona uthola ukuthi umuntu uzobuka impilo kaquality mhlawumbe afile ingcindezi agcine sefuna ukwenza okungalungile ukuze athole naye lezi zinto lezo nazo. Ikuphi nje ongakusho ukuthi usakhele usigqugquzele intsha yethu ukuthi yenze okulungile nje amazwi nje ongawasho ukuthi usikhuthazele intsha? Bangcono laba abakhulele bangcono abakhule bengo-cheese boy engizophela bona kakhulu labo bangakithi emakhaya ba-confuse kakhulu labo because nokubonakala kuma-video imali spam banenkolelo yokuthi noma engasiyeka isikole
ngoba khona isibhamu futhi engaba uquality nayo kanti akunjalo isibhamu usibone njengamanje ngoba sempumeleni sengithe ukuphumelela ngisakhula ngisayabala sekungaze sibone isibhamu isiveza ukuze ungaze uyifake ingcindezi uyekele kube kuzokusiza wenze ungeke uzokusiza uma usafunda isikole bekezela esikoleni kulowo msebenzi okuwona ukukunikeza into encane bekezela kona mhlawumbe ugcine uwutho kuwona ungafuni ungahaleli impilo yomuntu uzogcina usugive up away yakhe impilo because sibizile into eningafani singabantu amantombazane ungagcini uma uyintombazane unikela ngokuwena umuntu ukuyitshe uzokusiza because ngoba singabafana imosi yabafana iyafana yes ngakuthembisa mina ngakudela noma ngabe yini uma ngidela noma ngabe yini uma ufuna ukuzuza something umuntu ubone mhlawumbe njengasebenzisa igama lokuthanda uzuze something ungasho umuntu uyamthanda ngeke ukwazi ukuthola umsebenzi umuphi umsebenzi noma bethiwa yimuphi umsebenzi uma ufuna umsebenzi nje kumele usenze igama ngiyakuthanda yes singayenza i-interview siyiphase sonke la but then mabe kubuye ngakuthanda ngiyokufonela aside ngikuthandile kodwa ama-level akho ngokwezinga lokukhuluma ube phansi sekusebenzisa uthando lapho ngendlela engalungile empilweni ngiyayithandayo lo ivezayo ayithi mhlawumbe-ke khona abafuna ukubhukha khona abafuna ukukulandela utholakala ku-social media Facebook mhlawumbe mune-Instagram mune-Twitter no-Facebook no-WhatsApp no-Instagram kuzo zonke lezo ngitholakala ngoquality waBiyela ubhale quality Biyela umuntu uyabheka lapha Facebook ubhale quality Biyela iy'thombe zami ziqala ku-900 kuya phezulu lo usuke ewuquality oney'thombe ezingaphansi ka-500 i-fake account le noma ngayikhulumisa bese kuthi uWhatsApp inamba engisebenzisayo nje inamba yami nje itholakala iyodwa ithi 076 44 56 121 ngiyababona again begijima bethatha amafoni bethatha inamba yes inamba mhlizare iya-answer-ke futhi nenamba yami ungathapha awushayi uheyilo hello uma uqhamuka nje quality futhi kunjani uhlanganise yonke nenkulumo yakho zengayo bese ngikwazi ukuphendula hayi mina ngiyabonga kakhulu ngokuthi nje uzinikele isikhathi sakho usuke ugeze ugqoke uze studio uzoxoxa nami ngiyajabula ukuthi ngibe nawe ngiyathemba futhi ukuthi nababukeli be-Black Live TV bazothokozela le interview Quality Biyela all the best kwi-journey yakho ube safe uphephe isela konke ukuthi njengoba uqhubeka nje uziphethe kahle ungaphakeme nkosami ibambe kanjalo. Well guys, that's it from me uAnelswa Mayeza ngizobona on the next episode Black Live TV imthanda kakhulu. It's the Black Life TV.